VBS to us is a swear word. When they want to swear at us, they say VBS. So they don't mean it. They don't genuinely mean it. You sit with Zweli Mkhize that side. You've got Jacob Mama, Zweli Mkhize, who asked for 2 million. Umnumzane Julius Malema ukhipha igama lakhe kanye neqembu le-EFF ezinsolweni zokuthintana nobugebengu obumayelana nebhange iVBS. Angikubingelele ngibamkelele channel eMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe mangaqeda ubale video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Nganza kwethu nangu umnumzane Julius Malema ukhipha iqembu lakhe einsolweni ke ithinta iVBS nemali ezayithola ngebhange iVBS. Uthi nje umuntu mangabe ebiza igama leVBS ebheke kwiEFF kusuke kufana ukuthi ke uyabathuka, usuke engaqondile ukubanyamanalisa nalo, kepha usuke eqonde nje ukubathuka. Ngokwakhe ke uthi umuntu uma ngabe ke elethe idonation eqenjini kusuke kungasho ukuthi ke iqembu lona lisuke lihlangene nalobo bugebengu obenziwe yilobo muntu okanye lezo ensolo lo muntu akabandakanyeka nazo ezithintakele libhange leVBS. Uyasho ke ukuthi ke le donation akayithola yena okanye le donation yathola iqembu leEFF abantu asebenamathele kuyo kangaka. Uyasho ukuthi ke umuntu owadonate ngaleyo mali wayekade eqala nokumbona ngalelo langa abakhuluma ngalo, bathi nje beqala ukuhlangana wasethi cha ngifuna ukudonate kwiqembu ke leEFF. Wanganqaba futhi uyabuza ukuthi ke uma ngabe umuntu edonate eqenjini lami lokho nikubiza kanjani ngebribe, lokho nikubiza kanjani ngokwenza ubugebengu. Ngicela ukuthi ke uyizwele ngawakho mangabe usuqedile ungenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe, ya like bese commenta sidibana kwivideo lanelayo. Ngiyabonga. VBS to us is a swear word. When they want to swear at us, they say VBS. So they don't mean it. They don't genuinely mean it. You sit with Zweli Mkhize that side. You've got Jacob Mama, Zweli Mkhize, who asked for 2 million, were told by that sponsored affidavit. 5 million of Communist Party that was asked by Jacob Mama Wool. The guy says in his own sponsored affidavit, I offered to donate to the EFF. He doesn't say the EFF came to ask me for money. So since when a person donating to the EFF being a crime? Then he says in the same paragraph, they knew when I donate 5 million, they know it's a bribe. How can I know that when you say donation is a bribe when we meet for the first time? I don't know your language. He doesn't claim to have met me before. He says the same day he met me. That's the same day he says he's going to make a donation, and I understood that to be meaning a bribe. How do I understand that to be meaning a bribe? There was a condition, according to him. Open a VBS account, therefore you'll get the money. We never opened a VBS account. EFF does not have a VBS account. EFF has never received a VBS money. Samkelo, Sunday Times said, I bought my house in Polokwane with VBS money. Till to date, there's nothing that has ever been produced.